Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Bafowethu into ongayazi inkulumo nawe. Le video le bafowethu ngiyiqophela uphakela umthakathi usinqa semfene uJacinta. Foka ndaba mfowethu uyindoda emadodeni. Sinqa semfene Macingwane, thank you sizwa kithi. Dadewethu Mangobese ume njalo nje nemashamash ungaphela amandla. Foka ndaba nawe foka Macingwane, le video eyenu iqonde kunina ngqo bafowethu. Isizwe sesithembele nina. Isizwe abantu sebethembele nina. Abantu sebedlale kakhulu ama politician. Kodwa ake sibhekeni ukuthi yini eshaye kakhulu ama politician. Asifuni ukuthi leyo nto eshaye ama politician inishaye nganza kwethu. Ngiyacela phakela umthakathi, ngiyacela sinqa semfene bafowethu. Imali bafowethu iyimpande yesono. Imali iyimpande yesono. Imali iyimpande yesono. Uyangizwa phakela umthakathi nawe ngizwe ngiphinde kathathu bafowethu. Isitha ababusi bezwe obhongoza abanomhobholo basebenzisa imali ukuthi benze lento yepolitiki iphelelwa amandla ingabi nasimilo. Salokho kwathi nhlo ama-American asebenzisa imali ukuthi azokunika isikhwama semali ukuthi uvale umlomo wakho. Uma bekubona nje ukuthi uyisishoshovu bazokunikeza imali. Uma ungayithatha imali bakubulala. Niyazi ke bafowethu igazi selachitheka kangakanani. Abantu abaningi ababulawa ingoba banqaba ukuthatha imali. Kodwa bafowethu uNkulunkulu ngithanivikela anipha amandla nesidalwa zakini zinikhumbule. Bafowethu nize ningabadayisi abantu ngoba senibonile ukuthi uma uthatha imali udayise ngempilo zabantu kuhambe siphele isikhathi sakho. Si-expire isikhathi sakho. Nize ningabadayisi abantu, nize ningasidayisi, nami ngiyibala lapha. Nize ningasidayisi. Njengamanje abantu bayaniswa. Njengamanje abantu bazimisela ukuthi baneseke banilandele babe lapha enikhona. Njengamanje siyanizwa siyisizwe singabahlali basemzansi, singabahlali base-South Africa. Ngizwe okamlando Mchunu bafowethu phakela umthakathi foka ndaba Jacinta Mangobese Zuma bafowethu nize ningayithathi imali. Ngiyanxusa ngiyanicela nize ningayithathi imali ngoba kunje indaba yokuthanda imali yokugijimisa imali phambili. Nize ningayithathi imali. Siyazi bafowethu ukuthi isimo asimile kahle. Sonke siyakwazi lokho. Hayi ukuthi ngisho nje mhlambe ngoba ngingakwazi yini ukuthi mhlambe ngimsize noma ngisize imndeni yenu noma ngikhave idingo zenu. Angeke ngikwazi inganza kwethu. Nami nginezidingo njengani njengoba nani ninezidingo njengami. Kodwa bafowethu ngiyanxusa bafowethu nobathathu ukuthi ningalinge nize niyithathe imali ngoba isitha umenzi wokubi usebenzisa imali. Imali ayinasitha. Imali nje ayinasonto esisodwa isitha. Bayazi ukuthi uma bengase nje bakhiphe ibhiliyoni elilodwa kuthiwa dividend nobathathu baqedile ngani senizothula ngoba into eniyenzayo vese izozamazamisa umnotho wabo laba benze umnotho ngegazi. Bafowethu ngiyacela ukuthi nicabange impi yasesandlwana. Phakela umthakathi ngizwe. Cabangani ngempi yasesandlwane bafowethu. Cabangani ngempi yaseNcome bafowethu. Ngiyanicela cabangani ngalezi zinto. Cabangani ngalezi zinto.
nize ningavumi ukusetshenziswa ninikezwe imali ukuthi nidayise ngabantu. Njengoba senisukumile manje nabona iy'nkumbulo zabantu ziyanilandela, abantu bafowethu ngempela bakhathele abantu bepolitiki. Ipolitiki ngeke isalenzela lutho izwe. Ipolitiki isilifeyilile izwe kaningi. Ipolitiki isilihlulekile yancama ngoba kubekwa imali phambili. Nize ningayithathi imali wey'ngane zakwethu. Uma ngabe anifundanga into ebikade yenzeka nje ngo-2024 uqala, into ekade yenzeka ngo-2024, izinto bezi-exposure. Sasuqala unyaka ngoJanuwari, kade kufonywe iqembu ekuthiwa i-MKP. Kwaqala kwavela ukuthi ikhulu thizeni iy'phathimandla zibize, zifuna ukubiza uZuma noma zifuna ukubiza ubani ukuthi akuhlanganwe eGoli kubekwa u-1.3 billion phansi ukuthi kukhulunywe ukuthi awuzukukhuluma lutho ngomhlaba, awuzukukhuluma lutho ngokunationalize kwamabhenke, awuzukukhuluma lutho ngokuxoshuzwa amaphosa. Thola ukuthi thatha le mali. Ubaba uJacob Zuma wathumela uJabulani Khumalo ukuthi akayohlangana nalabo bantu. Ngiyakuzwa ngithini kuwena? Abathe uma bebona ukuthi engathi ayizwakali lonto leyo, kwase kuthunyelwa igenge le ye-ANC ukwenza ukuthi igijimise lezo zinto ukuthi no, sihlukanisana, ihlukaniswe lento, ihlukaniswe ngemali. Lalela, okwagcina kwenza ukuthi uJabulani Khumalo ezephelele emoyeni ukuthi abe esinye isikhulu seze-ANC, yingoba wagcina eyithathile imali. Angikho-ke lapha, kodwa ngila ekutheni ngiyanicela bafowethu, phakela umthakathi, sinqa semfene, mangobese basobhani imali, ngoba bazonibona ukuthi now how powerful you are. Abantu banilalela, abantu banilandela. They will try all means ukuthi bezofaka imali emaphaketheni yenu noma bafuna ukudisha imali emasendeni. Please, nize ningayivumi lonto leyo ngoba ilibulele izwe. Kuchitheke igazi kakhulu kuleli zwe wey'ngane zakwethu. Uma nifuna impumelelo, qhubekani nenze okuhle, qhubekani nihambe blameless before God. Nilide abantu bakaNkulunkulu ngeqiniso bafowethu. Thembekani kubantu. Ningabheki manje eceleni, ningabheki ku-left, ningabheki ku-right. Hambani niye phambili. Zonke lezi zinto enithi nizozenzela abantu ukuthi nizohlala la nibize umuntu wakamasipala, kukhulunywe phambi kwakhe, achaze kuthiwa asifuni imeya, kubuzwa i-MM, u-municipal manager, chaza lokhu nalokhu kwenzeke kanjani, achaze ukwenzeke kanjani. Kuzokwenzeka bafowethu, uNkulunkulu unayicebo lokuthi imali nizoyenza kanjani, kodwa ningayithathi imali erong kubantu, kubantshontshe abantshontshe imali yethu. Asikwazi nokuthi sikhontrole ezolimo, asikwazi nokuthi sikhontrole amamayini, ama-minerals wethu. Ngisho nje ningavumi zonke lezi zinto, lamaqembu azepolitiki agcwele kanje, kusetshenziswe imali, kuphuma ama-millions ngama-millions, kunikezwe zonke lezi y'cagogo ey'khona. Nize ningavumi. Ngiyakunxusa phakela umthakathi, ngiyakunxusa ngizwe mfowethu, singasemfene, ngiyakunxusa. Nize ningavumi ukuthatha imali, ningayibukeli imali kulabantu ngoba basebenzisa imali ukulutha izingqondo zabantu. Nize ningavumi bafowethu, nize ningavumi. Nize ningasidayisi, nize ningasidayisi. Bonke labaholi bezepolitiki basidayisa, bathatha imali, bagqisha imali emasendeni, bakhohlwa abantu. Bakhohlwa abantu. Baqhubeka futhi banika imali ukuthi abasikhohlise, befuna amavoti, beqamba amanga. Abenye be-ANC bagcina sebeqhamuka ngezinkwa, sebekhankasa ngezinkwa ukuthi one family, one love. Lokhu kukutshela ukuthini? Kulungile, sengiqedile. Phakela umthakathi mfowethu, ngiyakwethemba Fokanda Bandaba. Macingwane, ngiyakwethemba kanya kwethu. Jacinth, ngiyakwethemba kanya kwethu. Ibambeni kanjalo-ke bafowethu. Forward we go. We will support you. Danko. A South African man has decided to send a message to Jacinta Phakela and Ngizwe to say, you know what, Ne, please be very careful when it comes to money, because obviously they might buy you out.
be very, very careful. And for me, just looking at all those things like happening and everything, I feel like money is the biggest tool that can be used. Yes, it can be used in any way to buy you out, and you will be very surprised to see all these people that are standing doing Abu March and March and, just going mute, being silent, not saying anything anymore, And I also do pray that they don't get to that point. But we all know when it comes to money, we all have needs. And there is no one who doesn't have any needs. There is no one who doesn't need money. We all need money. And we saw a video of Upagela saying that he needs 5 million rands for food only. Yes, he did specify Uguti that 5 million rands, it's only for food. Like it is for food. But anyway, guys, you will just say your thoughts down below in the comment section. What do you think about this one? Do you think they can be easily be brought out, or like maybe they can deny? But do you think at this point there is no one who tried them out? Do you think there's no one who tried them out already? But I just pray we do not get there. Yes, they continue to stand for the country until